ngifuna nesifunde 2 Corinthians chapter 13 verse 14 bese sathindana sakho sibusisi Happy gogo Ungcwele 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 chapter 13 verse 14. Umusa wenkosi uJesu Kristu nothando lukaNkulunkulu nokuhlangana kukaMoya oNgcwele makube nani nonke. Amen. Hallelujah. Amen. May the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. Hallelujah. Hallelujah. Umusa wenkosi ethu Jesu nothando lukaNkulunkulu nokuhlanganyela kaMoya oNgcwele aphumulekile akube nani umusa wenkosi ethu Jesu sesihamba bezalwane Hallelujah. sesihamba
sekushunyayeliwe kwenziwa yonke into ngizothula isibusiso. Hallelujah. Esithi umusa wenkosi yethu Jesu nothando lukaNkulunkulu nokuhlanganyela kukaMoya Oyingcwele zintathu lezinto. Hallelujah. Amen. Zintathu kufanele ngaso sonke isikhathi zitholakale zonke zikanjalo. Mazingatholakala zingahlangene kanjalo zihlanganiswe ngendlela akusezona. Uma zingatholakala zingenye into okungesiyo lena akusezona. Hallelujah. Hallelujah. Umusa wenkosi yethu Jesu nothando. Ma kungaba nomusa uthando lungekho angeke kusebenzeke. Mangaba nomusa uthando lungekho ngeke kusebenzeke. Noma mangaba nothando umusa ungekho nakhona ngeke kusebenzeke. Lezo zinto zontathu zenza inkosi uJesu elithi iBhayibheli ngalosuku akhashelwa ngalo wathi abathi sinko wabonga abonakale enguNkulunkulu iziqu intathu kuhlanganiswa lento yobuthathu bakhe yomusa nothando nokudlelwane kukaMoya Oyingcwele umuntu oyikholwa ongenabo ubudlelwane noMoya Oyingcwele abukho umthathu. Hallelujah. Oh hallelujah. Hallelujah. Umuntu ongenalento uyashoda ekholweni uhamba ngencenye uhamba nento eyodwa unemoto ephatshelwa isondo. Fana nemoto enamasondo amathathu stand for 4. Amen. Oh hallelujah. Hallelujah. Mayingatholakali lento ebandleni noma ingenzeki yonke into eyenzakalayo kunabantu abaphuma noma abafika beyinkonzo bethu yazi lento eyenzakalanga ngendlela right. Ngaso sonke isikhathi kunento eshodayo. Hallelujah. Hallelujah. Mayingekho ifellowship akuhlaleki. Hallelujah. Hallelujah. Masikhuluma masithi umusa wenkosi yethu Jesu Kristu kufanele. Hallelujah. Umusa wenkosi yethu Jesu Kristu nothando lukaBaba nokuhlanganyela. Hallelujah. Hallelujah. Nokuhlanganyela kaMoya Oyingcwele akuhlale kini asabuye ngoba uyena umuntu kwazi ukuhlala nomuntu. Makuthiwa nokuhlanganyela kaMoya Oyingcwele akuhlale kini azabuye uyena muntu okwazi ukuhlala nomuntu. Abantu abakwazi ukuhlala ndawonye beshadile. Kodwa masizafaka uMoya Oyingcwele siqinisekisa ukuthi mthiyane kuzohlaleka. Hallelujah. Musa wenkosi yethu Jesu nothando nokuhlanganyela sifaka yena ngoba mhlali ngikhona. Ngifaka yena ngoba mhlali ngikhona. uMoya Oyingcwele ukuthi makuhlanganyele yena yonke into izobuya sihlangane ngephasika elizayo abantu bemunye. Oh hallelujah. Ngoba ngifake lo inhlanganyelo okuyena ongihlanganisa nomthiyane. Hallelujah. Angihlanganise noTembe, angihlanganise noNgwenya, angihlanganise noZwane, angihlanganise noMhlomo, angihlanganise nomlondo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Angihlanganise noMatasi, angihlanganise noGogo. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Umusa uyazi ukuhlangana kwethu
umusa kodwa wenkosi yethu, hayi ukuthi umsa womuntu, owenkosi yethu. Hallelujah. Hallelujah. Oh hallelujah. Hallelujah. Owenkosi umusa esihlangene ngawo, umusa wenkosi, umusa ulanga, umusa iyona into esihlanganisile, umusa makube ngaya ngawe ngaba ubuyi. Hallelujah. Ngaba ukazi ube khona, sihlangene ngomusa wenkosi yethu Jesu owenze watshela umoya engcwele awuthi mawucabanga ungezi uthi kodwa uzoba nobani baNkosi, uzobe nobani mangekho. Hallelujah. Hallelujah. Yini bazalwane? Umusa. Hallelujah. Hallelujah. Umusa wenza sahlanganyela. Lezo bazalwane. Amen. Into eyenza sahlanganyela umusa. Into eyenze leli Phasika la impumelelo umusa. Umusa wenkosi yethu Jesu. Hallelujah. Umusa. Hallelujah. Amen. Kwase kuba yini? Kwase kuba uthando. Oh, hallelujah. Uthando lukaNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Amen. Elithi nokuhlanganyela, mase kungena uthando ngena ini ukuhlanganyela kukaMoya Ngcwele. Yamgelani sensindiso nengembala kamoya yamgelani sensindiso nengembala hallelujah. Umusa wenkosi yethu Jesu, umusa wenkosi yethu Jesu. Omunye uthi mehlabelela athi ningibona nje umusa wakhe, athi namangazi ngiphunyuke kanjani namanje ngisamangele ababazi umusa wakhe. Engizothi namhlanje hambani ngawo umusa wakhe. Umusa kaNkulunkulu, umusa Hallelujah. umusa kaNkulunkulu, umusa kaNkulunkulu, umusa
nomusa nothando lukaNkulunkulu nobudlelwane. Ayikho into emqoka njengokuba nobudlelwane naye. Ayikho into emqoka bezwakhe njengokuba nobudlelwane naye. uPaul wayebabhalela wabalobela usethi akodwa umusa kaNkulunkulu noma ngeke eduze kwenu kodwa umusa nothando nokuhlanganyela akuphumuleke nazabuyo uJesu. Amen. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Abantu angahlali nabo abahlala neophongolo abahlala lehluhlukwe abahlala lekwasokhulu Hallelujah. leshowe kodwa uthi umusa wenkosi yethu Jesu nothando nokuhlanganyela kukaMoya Ngcwele akuphumulekile. Hallelujah. aphumulekile akwenza njani ngasona aphumule. Hallelujah. Amen. Uyambona umuntu ohlala nomuntu engaphumuli. Uyambona umuntu ukuthi abantu bahlala ndawonye kodwa lona akanasinga. Ulungisa ngisho into engekho. Akaphumule. Akawubona uyazi akaphumule. Hallelujah. Naye umuntu uyambuza ucinga yazi konke yamadila. Akaphumula umusa wenkosi yethu Jesu uphumulekile. Hallelujah. Hallelujah. Into yomusa yenza into obukade uyikhohliwe nento obungayazi. Umusa ukukhumbuze. Lesikhathi ukhumbuza umusa bese uyabona ukuthi uyazi uNkulunkulu uyanakekela. Hallelujah. Amen. Mina noJesu wami sivumelana ngomusa. Hallelujah. Sasiyahlukana bazalwane. Ngifuna ukuthi umusa wenkosi yethu Jesu Kristu. Hallelujah. Nothando lukaBaba aphumuleke nazabuyo uJesu. Hallelujah. Hallelujah. Akwenza njalo aphumuleke azabuyo uJesu. Mawuthi ukuthi awuthola ukuphumula go and revisit lento yomusa. Ucheck ukuthi ubudlelwane bakho nomusa uhamba kahle yini ngoba ukwazi ukuthumana umusa ubudlelwane bakho bungekho right. Hallelujah. La befundisi laba bonke laba mabe ethula isibusiso singaqondile leyo nto isungeze ukwazi ukuhambela kahle. Hallelujah. Hallelujah. Ade ngicobha bezwane you qualified one uTembu negunya lokukunika manje athi awusiphi isibusiso. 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 Athi awusiphi isibusiso ngoba sikunika igunya lokuthi ulethe isibusiso phezulu kwalabo bantu kodwa ake nilunge